Sanibonani bangani bami, uMam G futhi lo olibingelelayo. Ngiyanimema-ke bangani bami ukuthi nisondele nizolalela indaba yethu emnandi namhlanje yokubhaka. Siyabhaka nogogo. Indaba yethu-ke namhlanje ilotshwe yashicilelwa abafundi abafunda ibanga lesibili. Ugogo nami nomngane wami ukholo sibhaka amakhekhe. Wozani nizobona. Ugogo ubasa uhaveni, thina sigeza izandla. Sesiyaqala. Ugogo usitshengisa ukukala ifulawa ngenkomishi, ukufaka isikhukhumalisi nosawoti. Usifundisa nokusefa lezi zithako bese sizifaka esitsheni. Ugogo-ke ubulala amaqanda amabili bese ewafaka esitsheni. Ukholo uthela inkomishi kashukela, mina ngifaka ubisi namafutha okupheka. Ugogo ufaka i-teaspoon yevanila. Kunuka kamnandi. Ugogo uxova izithako. Mina nokholo sabe sesihlikihla imajarini emapaneni esizobhakela kuwo. Ugogo uloke exova inhlama yaze yahlangana, yathamba, yabalula. Seyilungile inhlama, yinhle. Ugogo-ke manje usebenzisa isipuni, usitshengisa ubungako benhlama okumele siyifake enkomishini yepani ngayinye. Ugogo-ke ufaka amapani kuhaveni. Uyasibuka sikhotha inhlama ezipunini. Gogo, asikazi ukuzigeza izipuni. Ugogo uyahleka, uyasikhomba. Ubusobeni-ke kodwa ngizobugeza. Thina-ke sesiqoqa izitsha ukumsiza ugogo. Aselungile amakhekhe. Ugogo ufaka amagilavu asekhishini, ukhipha amapani ashisayo. Uwabeka esitofini ukuze aphole. Mina ngihlanganisa ushukela we-icing okalwe ugogo namanzi. Ukholo uletha izifafazo zamakhekhe. Yisikhathi sokuhlobisa amakhekhe. Semboza amakhekhe ngoshukela we-icing. Sibeka futhi amaswidi ambalabala. Siyawafafaza. Sibeka amabhola acazimulayo. Sizodla wona lamakhekhe kusasa. Usuku lukagogo lokuzalwa. Wow, siyabonga-ke bangani bami. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele le ndaba yethu yokubhaka amakhekhe nogogo. Nangokuzayo-ke futhi niphinde nilalele indaba elandelayo. Nasemakhaya-ke bangani bami, ngiyathemba ukuthi nani nizohlala nibhake, nibalekelele ogogo nomama uma bebhaka. Nisale kahle-ke bangani bami. Nangokuzayo futhi niphinde nisondele nizolalela izindaba enizixoxelwa uMam G. Nisale kahle.